Sanibona Ningizimu Afrika kuphi nakuphi lapha nikhona nibingelela umduduzo ngamkhwanazi osivela kwenhlangano ebizwa ngokuthi igama layo Ithuleleni Organization. Sinibingelela ngaphansi kwesihloko esithi-ke abantu bayagula. Kuleyo ngosi-ke namhlanje sivakashele umama ohamba nondodakazi wakhe-ke abanenkinga ababhekene nayo. La khona sizobheka indaba yokugonywa kwey'ngane ey'koleni, ukuthi ukugomeka kwazi iy'ngane zigonywa mhlampe ngamuphi umthetho noma-ke osukugunyaza abazali ukuthi baziyekelele iy'ngane zifike zigonywe esikoleni. Laba bezempilo abasuke nabo bezoyigomela ukuthi bavikele iy'ngane ey'feni ezithile. Umama-ke ula ngoba kube khona inkinga emehlakalele emntwana wakhe after egonyiwe esikoleni, kodwa kuzochaza umama ukuthi kwenzakalani nokuthi-ke sekukephi amankinga ababhekene nawo. Sawubona mama. Yebo, sawubona. Siyaphila unjani? Siyaphila nathi. Igama ubani mama? Igama nguNikhitha ngwakamagoso. Kephi? eDonnybrook. Okay. Umama kaSinegugu Magoso. Yebo mama. Ukwathi ngonyaka ka-2024 ngithi kwakuSeptember kwafika amanesi esikoleni lapho efunda khona ezobagoma. Ufunda kephi? Ufunda eNazaretha Primary School. Okay, sikephi lesikole? Singala umuya ngasePinetown. Alright mama, qhubeka. Mangabe befika lamanesi ebagoma, mina ngangikade ngithe kwi-consent form angagomi. Wabuya esikoleni ingalo ikhathele, wathi angimelule. Sonke isikhathi lokuthi angimelule. Ngabuza ukuthi kwenze njani, wathi unesi umphoqile ukuthi agome, uthe uzobuya nesifo ngaphandle azothelela ezinye izingane esikoleni. Manje esegomile-ke kwahamba ingalo yavuvukala yaba nenhlungu. Mangimusa kudokotela, udokotela asidlulisele esibhedlela e-Eddington. Masifika e-Eddington nabo basidlulisela. Kahle ngaqala ngatshela uthisha omkhulu ukuthi thisha omkhulu nakho ngiba nenkinga ingane ngoba igomile nje. Wathi uthisha omkhulu angimphindisele ekliniki la ababegoma elalizobagoma. Mangimphindisela ekliniki usister engamfica wavele wamthi nje jephu, wathi wabhala incwadi wathi angimphuthumise eSt Mary's la engathi bangifika udokotela khona naye wavele wafika wamuthi nje jephu angikhumbule musa kwi-X-ray, wathi asihambe siye kaKhonkolo. Masifika kaKhonkolo bafike bamkhonka. Wathini udokotela wathi ithambo lephukile phoqo. Ngathi mina like phoqo. Wathi yebo phoqo. Wathi kodwa lo Khonkola bamfaka wona uzohlala nawo for 1 week. Ngathi mina for 1 week kodwa ithambo lephukile. Hayi ngithula. Athi ngizoyokhipha eRK Khan. Mangifike eRK Khan udokotela wathi uzolala. Ngathi mina sekuyalalwa makuzokhishwa uKhonkolo. Wathi uzolala bazoqaqa ebusuku. Lapho uKhonkolo ubungamphethe kahle ngoba ubumthunuka ngoba ebengaphukanga kodwa ebevuvukele la ejove khona. Sahamba-ke ngamusa komunye udokotela la eThekwini, udokotela owasidlulisela e-Eddington-ke la ukuyibona kabasidlulisela esibhedlela lesi esikaMashu esisha ePixley. La befike bathi-ke basuspecta i-cancer. Mabesuspecta i-cancer bathi bazongidlulisela esibhedlela esinabo chwephesha be-cancer, odokotela abakhulu be-cancer okuse-Albert. Masifika ke-Albert ngalindela ukuthi ngizobona-ke labo odokotela abakhulu be-cancer bangitshela emehlweni ukuthi ingane ine-cancer. Abangangitshela odokotela ukuthi ingane ine-cancer, bavele bamfaka i-treatment ye-cancer ebizwa nge-chemotherapy. Engangiphathanga neze kahle ngoba akekho udokotela owangitshela mina owangiqonda ukuthi ingane ine-cancer. Bamfaka-ke i-cancer base yamqothula yamqeda umntanami inwele i-cancer, yangamphatha nje kahle. Uyamehlisa-ke nasegazini kodwa-ke ngabuza ngamtshontsha omunye udokotela, ngabuza ukuthi dokotela le cancer ngoba ngiyezwa nithi ingane ine-cancer, inesikhathi esingakanani le cancer? Athi udokotela akazi. Okwangethusa ukuthi athi akazi kanjani ngoba bona kuthiwe bawochwephesha be-cancer. Wathi akazi. Ngambuza futhi nokuthi
ngoba i-cancer kuthiwa ihamba ngama-stages, iku-stage bani akangaphuma futhi nempendulo ezongenelisa ukuthi iku-stage bani. Ngabuhlungu kangangokuba-ke sekuthiwa-ke manje ingalo izonqunywa noma ihlinzwe ifakwe insimbi ngoba ithambo alikho nje at all. Abanye odokotela bathi li-weak, abanye bathi alikho. Angisazi-ke ngisangena ukuthi yikona kuphi okuyikona. Ingane izonqunywa ingalo noma ihlinzwe ifakwe insimbi. Angazi ukuthi kwenzakalani. Ngibela kuloko ukuthi umntwana wawungavumanga ukuthi agonywe wena. Ngangingavumanga ukuthi agome. Moyo ubabuza esikoleni ukuthi-ke ugonywe kanjani umntwana ungavumanga wena ungasala nge-consent form kuthiwani? Wangithatha uthisha omkhulu wangishonisa khona eklinikhi. Masifike eklinikhi sister bakhona bathi bazoke ba-check-e i-consent form yakhe. Bayibheka bathi abayitholi. Bangikhombisa i-register endala enabantwana abawu-4. Bathi yona-ke le yaseNazaretha. Ngathuka-ke mina ngoba kwagoma u-grade 5 wonke. Bazongikhombisa i-register enabantwana abawu-4. Ngabona ukuthi hayi. Phela i-signature uyakwazi ukubona bathi kusayine bani i-signature noma uyibheka le? Alikho igama lengane yami kuleyo register babengikhombisa yona. Yayinabantwana nje abawu-4 kodwa yena uthi bagoma as i-class lonke begoma esikoleni. Okay. Manje umntwana bathi unesifo se-cancer. Sebethi cancer, le cancer la okwakuvuvukele khona emhla egomile. Ilapho nje qobo i-cancer mabesho udokotela owasho ukuthi uyena umntwana une-cancer. Manje wena ukholwa ukuthi une-cancer uyaphikisana nakho? Hayi ngiyaphikisana nje kakhulu. Ngiyaphikisana nje nako kakhulu. Mhlawumbe-ke ngingavuma-ke mangabe kuzoba khona udokotela ozongiqonda angitshela ukuthi umntwana une-cancer iqale nini, iku-stage bani. Ngingavuma-ke. Kodwa lo mntwana ekhula ikhadi lakhe laseklinikhi ligcwele, awukho nowodwa umgomo ake awujampa. Angiyithandi imigomo yasezikoleni ngoba ngangithe angagomi. Bona baweqa umthetho womzali ukuthi umntwana ngithe angagomi bamgoma ngenkani. Ngizwa uthi umntwana uyaqothuka ekhanda. Azisekho inwele, azisekho, akusekho ngisho lodwa. Akusekho ngisho lodwa ile chemotherapy yakhona. Bengifisa ukuthiwa lokho ukuthi uqothulwa isona isifo noma ile medication ayisebenzisayo. I-medication labamnikeze yona. Abangangichazelanga futhi ukuthi yena njengoba bemnikeza le medication nje inabuphi ubungozi. Ngize ngazitholela mina ngoba nami sengiziguglishela ukuthi kanti ihamba idamage nenhliziyo, idamage nesibindi, idamage namaphaphu. Bona abangitshelanga ukuthi le medication abamnika yona inabuphi ubungozi. Usuke wazama ukuthola any second opinion mhlawumbe kodwa abayimele eceleni? Cha. Bengingakazami. Ngisho lokho nelo ngoba uma ukuthi awukholwa nokuthi une-cancer ngokusho kwabo dokotela. But umuntu uma ezobuza ukuthi yini ophika ngayo, angithi ayikho into ephathekayo. Kufuna kube khona udokotela ozosho okunye okuhlukile nalokho okushiwe labo asebethe une-cancer njengamanje. Ukhona udokotela engihlangane naye mhla 7 ePixley engaqondana naye owathi it's not a real cancer. Ngambuza ukuthi kanti ngabe yini dokotela? Wathi hayi i-tumor. Ngathi mina awu. Wathi hayi akusiyona i-cancer, i-tumor. Hayi waphika impela udokotela engahlangana naye mhla ka7 wathi akuyona i-cancer. Waye kusho ngomlomo lokho? Webona isithombe se-X-ray ngoba sesibuya kwe-X-ray. Ngisho lokho futhi wakusho ngomlomo ayikho into ebhaliwe phansi. Hayi azange zabhale phansi ngoba phela ngase sengithe cha ngeke akwazi ukuhlinza. Mhlawumbe usongathi uyambuza kusasa bese yakuphika lokho. Yebo usangaba nako ukuphika ngoba azange abhale phansi. Yikho nje wangithi kulesi simo esikanje kuzodinga mhlawumbe ukuthi lutholakale olunye uvo lomuntu udokotela ozimele ozokwazi ukuthi akuhlole wakuthola akubhale phansi. Yebo. Ukuze makuthi ke ufisa ukuchallenge laba abathi une-cancer umntwana kube khona into ngempela esiqinisekiso obufakazi oyiphethe phansi ebhaliwe yabo ukuthi ngiyakuphikisa lokho enikushoyo.
Yebo. ukuthi umntwana wami une-cancer, nginiphikisa ngalokhu yabo Yebo. osethele udokotela wesibili othe lokhu okuphethe umntwana akuyona i-cancer. Yebo. Yabo. Ngoba okwamanje sisangasho ngomlomo kuphela. Sisangasho ngomlomo nje kuphela ukuthi sithi akanayo i-cancer yabo. Esingeke enkantolo ngisho ukuthi ufuna ukubafaka enkantolo ufuna ukubabopha. Ukwazi ukuthi ume ngalokho kuphela kube bona bephethe into ebhaliwe bona ukuthi umntwana une-cancer. Yabo. Kungani ngoba impendulo angizitholi mangibuza ukuthi imqala nini le cancer? Iku-stage bani le cancer ngizitholi impendulo. Angithi-ke lezo impendulo bazingekho ukuze sikwazi ukuthi sikulela ukuthi uyifuna ngempela. Kofuneka sibithole lo mfazi engimshoyo besibili bomlo dokotela. Yebo. Engithembayo ukuthi lo osavela umshoyo esibhedlela wathi hayi kubuka ngathi akuyona i-cancer. Lawo mazwi akhe uma engaphinda vele kumlo dokotela kuyothokozisa mangase akubhale phansi lokho. Yebo. Ngoba kuyokusiza wena nomntwana wakho ohambe nenithazo lohamba lokufuna ubulungisa uma ngabe ukuthi ngempela umntwana ikhozi ukuthi abe kanje yilo mgomo agunywa ngawo. Yebo. Yebo. Okay. Isifiso nesinqumo ofisa ukuthi usithathe nofisa ukubhekana nakho ukuthola ubulungiswa khona. Ufisa ukuthi usizakala ngani mama? Cha ngifisa nje ukusizakala ngikuthola impela ubulungiswa ngoba umntwana useze waluza ngisho isikole, useze waluza ngisho unyaka. Akasafundi? Akasafundi, ugcine ngoMarch esikoleni. From April bengimane kusukela nje ngo-April kuze kube manje sehla senyuka indaba yezibhedlela. Kwamina sengize ngaphelelwa itoho angisasebenzi ngoba fanele nginesena lo mntwana. Ngimehlise ngimenyuse ezibhedlela. Yebo, nami ngiyagula side lami kodwa mina ngisanandaba nokuthi nami ngizinakelele ngoba sengilwa impi yale ngane ukuthi akabe ngcono akalithole usizo. Isikole usiyeke ngoba engasakwazi uku-attend esibhedlela. Usiyekiswe ukuthi uzofika esikoleni 3 days. U3 days ahamba yohlala esibhedlela ethola ukhimo. Aphinde abuya esikoleni uzomane esikoleni abuya lova mane lova ngabona ukuthi ngeke akavela asiyeke nje okungcono aze aqale kahle ngonyaka ozayo. Kwakubike lokho. No thisha omkhulu bebeyazi lenkinga mhlawumbe ukuthi umntwana osekunensuka ayilovayo mhlawumbe ngabe bakhona bese bekwazi lokho. Uthisha omkhulu akukho angakwazi bengimtshela konke ukuthi sekukuphi manje. Uthe egcina nabagcine ngabe sangibuza ukuthi kuhamba kanjani. Belokho engibuza ukuthi qhubekani mawakhe ngimtshela. Wagcine sezithulele naye nami ngazithulelake. Ngisho lokho ukuthatha isinqumo sokumyekisa ukufunda umntwana. Hayi ngeke ngivele ngabona ukuthi hayi ngeke. Uzolokheya aphinde lokho elova futhi elokho elova kanti useveli usesele. Ugcine ngoMarch esikoleni. April wonke belele edinsini. Usesele kakhulu. Okay, bengibuzela nje ngoba mhlambe bona othisha nabona nishomkhulu. Mhlambe likhona uhlebe bengalakha for umntwana nabasuke besesimene esinjengalesi ukuthi mabegula. Bayakwazi mhlambe ukuthi babe nendlela abangenza ngayo ukuthi ba-catch up ezifundweni zabo. Akazi. Khona-ke ngeke sathinga phela sekwenzakalile umntwana seze wahlala usesekhaya manje sesekile isikole akasafundi. Esithemba ukuthi mhlawumbe ukuthi ngonyaka ozayo. Hayi ngonyaka ozayo bengizimisela ukuthi aphindele esikoleni. Bengizimisela impela. Okay. No, kubuhlungu-ke dadewethu nesikuzwayo mama ukuthi umntwana wakho usazowalimala kanje. Kade ngimbuka lapha ne-operation la yenziwe esibhedlela. Ngenxa nje yokuthi le nto iyaqala ngokuthi ugonyiwe. Yaqala nje ukuthi nje egomile. Yebo. Sila nje esikhona njengamanje ngenxa yomgomo. Yebo. Wona umgomo begoma kokowani okuvimba izifo. Wathi babatho wani babiza ngani? Bathi babethe 1 kambezi. Bathe ukugome babethe bagomela i-cancer. Lapho kugomela i-cancer kwakugonyelwa kwakuvinjelwa i-cancer. Awu kanti sizovela itholakala kuyena. Kanjani egomile? Phela ngisho babezogomela lokho ngithi cancer. Babezogomela i-cancer.
kanti-ke nizavele ihlaleke la egome khona impela. Eyi esinye isifo sombulala-zweke leso. Hayi, Yabo umdlavuza. sivele sizoqala ngaye nje emndenini. Sibaningi, siba khona, sibadala singenayo le cancer. Ivele izosuka ngaye nje emncane kangaka. Eyi, ngoba bathi iwufuzo lento, bayabuza ukuthi akekho nemndenini owake waba nayo. Ngisho ukuthi akekho emndenini owake waba ne-cancer. Siyayiqabuka ngaye, uyena wokuqala une-cancer. Yo. Phela nakhona kufanele ukwazi ukuthi uhlobo luni lwe-cancer lona olomphethe. Bese kuthiwa ne-stage ukuthi stage bani. Yebo. Yebo, ilokho-ke nami engangikubuza-ke. Okwathi ngithi ngifuna ukubuza imibuzo kudokotela, wangiphendula omunye usisi wathi udokotela akabuzwa yonke into. Okwangiphatha kabuhlungu ngoba phela ingane yami ifanele ngibuze ngazi ukuthi kwenzakalani ngoba umntanami. Wathi udokotela akabuzwa yonke into. Hayi, iyangiphatha kabuhlungu nje leyo nto ngathi hayibo. Like seriously udokotela akabuzwa yonke into. What if namhlanje uvuka nenye into umntwana ngizothula ngambuza udokotela ngoba udokotela akabuzwa yonke into. Hayi, iyangiphatha kabuhlungu impela lo nto. Nisiphi esibhedlela? Khona lapha eAlbert. Aha. Kwasisi lowo ngisamkhumbula ngingamsho ukuthi yilo. Ngambona yilo owangithi udokotela akabuzwa yonke into. Ngibhlungu nami ngengane yami ngifuna ukubuza imibuzo kudokotela ukuthi dokotela uma ngabe kukanjena nakanjena kuhamba kanjani. Wathi udokotela akabuzwa yonke into. Ayiyangisanganisa impela ke nami leyo ukuthi udokotela akabuzwa yonke into. Ayiyangisanganisa impela. Okay ma. Ish. Ya umntwana osamncane unekusasa nkosami aqhubeke akhule afunde abe ngesasa lakhe impilo yakhe ephambili but mase sekulesi simo esikanje sekubhlungu manje. Hayi kubuhlungu impela. Ontanga bakhe nje basesikoleni. Basesikoleni bafunda baqhubeka usele yena, usele ngemuva. Kanti nayo lento ibimnika istress, behlala abuza ukuthi le iyini yona le cancer eshiwoyo. Nami binginika istress, lento inganikiyeni istress yedwa. Nami binginika istress, ngisho emndenini, ngisho umndeni ubobani ubune stress ile ndaba le cancer. Ukuthi le cancer ivela kufanele ngeke ungabi ne-stress ukugula nje komuntu emndenini konke lokho nje kuba nge-stress. Stress nje sikhulu kabi. Yebo ma. Cha ake simthole naye umntwana sike sizokhuluma naye yabo noma ke singase simveze phela ukuthi ngoba mncane sithole nokuphawula kwakhe umntwana uzizwa kanjani yena. Ke kuvela ubuso. South Africa uyena ke umntwana lo oba nenkinga ke ukuthi bathe cancer after ke egomile esikoleni sabo. Njengoba nibona ke nengalo nang efake inicap la. Bathi ke sesizokumveza ubuso for the sake of ukuthi umntwana usemncane uyimine. Bathi ke nang umntwana kunjani sisi? Kaphila. Uya alright? Yeah. Manje uthi mama usafundi? Yebo ngisafundi. Uzizwa kanjani ungasafundi wena? Ngizizwa ngingajabulanga. Ngizizwa ngingajabulanga. Uyafuna ukubuyela esikoleni kodwa? Ngiyafuna. Bosama Sithembe. Awusitshele sisi, nakho sibona ukuthi umakho uthi uyagula. Kwenzakalani sisi? Ngajova esikoleni. Jova bani? Ngijova unesi Wakujova kephi? engalweni. Kwase kwenzani ke emva kwalokho? Mase kwathiwa sine-cancer. Mase kwathiwa ngizohlinzwa noma nginqunywe. Baphinde bakunqume futhi? Kwathiwa ngizohlinzwa noma nginqunywe. Unqunywane manje? Ingalo. Bayinqume kephi ingalo? La ehlombe. Oh. Kuyathusa ke lokho abakushoyo manje? Bathi ngizonquma ingalo ngoba ithambo kuthiwa alikho. Bazofaka insimbi. Hey ke. Mana bathi ingala ithamba likho uyakwazi ukubamba kodwa ngalezo ngale.
ngiyakwazi ukubamba ngayo kodwa ngikazi ukuphamisa into esindayo. Iqale nini lodwa leyo? Mhla ngenkathi ngijova. Kodwa kade ingalisebenza ingenankinga? Yebo, kade isebenza ngenankinga. South Africa lo ngithuzele ukuthi bathi ithamba likho. Lishonephi noma le cancer iyalincibikalisa yini ithambo? Asangazi. Okay, ukhona umuthi osusebenzisa esibhedlela? Cha, basinika amaphilisi ekhimo. Akuphatha kanjani amaphilisi la? Yebo. Akuphatha kanjani amaphilisi? Ayaphalazisa ngikhiphisa nesisu. Aha. Yebo. Kodwa usaqhubeka wasebenzisa? Yebo, kodwa ngiwasebenzisa ngizobe ngibe ngcono. Okay, siswami. Okay, ngicela usizo siswami makhona lapho udinga khona usizo, yabo. Nabantu be-South Africa bonke nodokotela noma bengakusiza, ngicela uyicele wena usizo ukuthi uzokwazi nokubuyela esikoleni. Ngisacela usizo khona ngizobe ngibuyela esikoleni. Okay ma. Mama ngazi ungathanda ukusponsor lapha ekhanda uthi neze yaqothuka? Nobhekelena sizokubona phela ubuso. Ubuso sizokubona ubuso bakho. Bazobona imbulunga nje kodwa ngeke baze balibone. Sizokubona ubuso bakho. Ngiyasaba. Veze uzothola njani usizo ungavezi kanti veze. Asizokubona ubuso bakho thina. Yabo. Oh, Nkosi yami. Oh, ishiskopo. Umungcolo. Ishiskopo. Umuhle nje. Ngifuna umungcolo. Ayifuni? Ngifuna. Iweave ayifuni? Ngiyacela iweave. Ayicele? Ayikhona izingane iweave? Ngazi. Thiwe imalini iweave ezingane? Angazi. Angazi ukuthi imalini. Ayikho. Okay. So mama usumgundile? Zaziphumela zona. Njengoba kunje? Njengoba kunjena nje zaziphumela zona. Akaze ngene emshini la? Lutho. Hayibo. Zaziphumela zona nje ngase nami ngathi hayi angivele ngigunde naye khona ezobona ukuthi hayi kuyaphileka makugundile. Nazi ezami zingaka manje. Seyimelile. Njengoba ubona nje. Zani zaqamba zaphuma nje ngazigunda nami ezami kodwa uyazibona ezami Hayibo. ezingakanani. Ezakhazi sakhulu zingazi nje. Yazi mina ngithi ugundile mhlawumbe ubona ukuthi beqothuka wasuvela uyamgunda. Lutho. Zaziphumela nje zikwasale ebushebelezi kanje. Yebo. Sisi inwele zonke umakho uyasikhohlisa. Ogundanga? Cha ngigundanga. Zivele zayiphumela nje? Ngangikama ekuseni zaphuma nekama. Ngisho noma ugeza ziyaphuma. Yazi-ke bafethu noma ke umuntu engazi kahle noma kabanzi ngalesi sifo lesi se-cancer asinalo ulwazi but-ke ngiye ngibone khona abantu abaningi vele sibaphethe yabo. Ngiye ngitshela ukuthi mhlawumbe bagundile-ke ekhanda. Serious ngitshela lokho njalo nje bagundile. Ukhonde ubaba ngangimjwayele kakhulu bazomazi abaningi udokotela uMbhele. Ngaye ngambona egundile yabo. Ngathi ugundile nami babona phela abantu mawuzokuthi awukwazi wagunda umuntu esemdala kanti usuke ungazi kwenzakalani. Yabo. Cha ngiyaqala-ke nje ukuthi ngizwe ukuthi kunje naye nje lezi ezizwa kithi bukani ikhanda linjani awuze ngapha nje awuzoveza ikhanda la awuzoveza ikhanda la awuze ngala hayi woza ngala yabo noma ngangabheka le veza ikhanda babona ikhanda bukani kodwa yabo ziyabona ukuthi zizokhula yini yazaletha njawo leli veza ikhanda kanje yabo ziyabonakala ingcole zakhe ziyabonakala ukuthi zizokhula udlo umuntu uyasoda nale webo. Yabo manje umehluko phansi kwakhe yabo ngitshela manje unje nje ugundile. Lutho ziyabonakala lethi ukuthi lezincane ziyeza zizokhula lana kubonakala ngisho lodwa ukuthi zizokhula. Hey isifo esibhlungu lesi. Cha mama ngicela uyiceleke nawe usizo ku South Africa yonkala nje kulabo abangacela ukuthi bakulekelele. Ekushuthi ngingacela nje usama usizo ukuthi abantu nje bangisize ukuthi ngimthole umunye udokotela ozofakaza na ukuthi ngabe iyona icancer ngempela le noma akusiyona ngikwazi nami ukuthi ngikhululeke. Ukuthi hayi ngempela umntwana uphethwe icancer ngoba ayakwamukeleki. Ngiyacela nje ukuthi bengathola nje udokotela obengangisiza angicheckele umntwana athole ukuthi ngabe yini lena. Nami ngikwazi ukuthi ngikhululeke ngamukele ukuthi hayi umntwana une-cancer. Yebo ma. Yebo. Siyabonga South Africa nawe ke lapho uzoba nombono wakhe ekhaya mhlawumbe ngalokho okubonile namhlanje bese sikhuluma
uma unolwazi mhlampe-ke singakujabulela ukuphawula kwakho kuma-comment section size ukuthi-ke uphawula uthini. Nalabo abangakwazi mhlawumbe ukuthi bafisa ukulekelela uma kukhona abangakwazi ukulekelela ngakho siyacela nje. Mama ngazi uyafisa ukushiya inamba yakho noma mhlawumbe-ke kancane? Hayi ngingayishiya anginankinga. Uma ungenankinga phela kuhle kubi ukushiya inamba because sekunabantu ababhedayo la ngaphandle. Yebo. So this way ngithi angikubuze kuwena uma uthi mhlawumbe uyishiye ufuna abavayo ngathi uthweleni kuzoba kuwena. Uma uthi ufuna ukuyishiya nakhona futhi asinankinga singakunika ithuba kuzoba Hayi kuwena. bangavaya kwithuleleni. Hawu usuyajika futhi Hayi ngeke bangavaya kwithuleleni. no kulungile-ke umama ukuthi makhona abamdingayo-ke sho bangavaya ngapha kuthina kathweleni siyakwazi baxhumanisa naye thina yabo. Mama siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Sisi we-weave awuphinde futhi ubacele bakuthengele i-weave. Ngicela ningithele i-weave. Inamagama ehlukene i-weave kuhlukene kanjani? Angazi. Uma kuyi-weave nje Yebe i-afro. i-afro kwani kuthiwa i-afro Angisazi. South Africa nangumntwana uyacela-ke kongazi bamthengele i-weave bengazi ukuthi khona ney'ngane i-weave ethiwa i-afro. Nami ngizoke ngingedwa khona ama-weave ngihambe ngibheke nami ukuthi abangikhombise le weave ethiwa i-afro ngibone ukuthi imalini mhlawumbe nami anginawo amandla ngingakwazi ukuthi ngimthengele. Nakubona bonke-ke abantu bethweleni siyacela nje ukuthi balekele umntwana bamthengeleke mhlawumbe lokho akucelayo kuyi-afro weave angazi bibizwa kanjalo i-weave iy'nwele lezi yabo. No siyabonga South Africa ngiyazibongela mina Duduza Mkhwanazi kanye nenhlangano ithweleni ngaphansi kwengosi abantu bayagula siyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike uhlale kanye nathi nje la uzokubona khona-ke ama-interview abantu ngokwehlukahlukana esibalethayo bezocela usizo nabaphethwe izifo ezahlukahlukene. Ngiyazibongela nisale kahle emakhaya.